Buzz SA to all social media platforms. Ngithe ngifika nje endlini ngiphuma kulosine wabafazi ngithi nje angeke ngihambe ngiyopholisa umoya wami esontweni ngoba i-court case ebengibhekene nayo ngidila nayo emsebenzini njengommeli ibishisa bhe. Hayi ke mengifika endlini ngizwa umsindo oqhamuka ngasekamereni lengane yami. Sipho sethu, sipho sethu ngiyeke, sipho sethu mina ngifuni ngiyekele sipho sethu. Ngigijime ngithi ngiyafica engane endlini yami usipho sethu uyayidalela kwingane yakamakhelwane eno 10 years. Usipho sethu umfana wami una 16 years. Ngithi sipho sethu wenzani mfanami? Eh hey angena amanzi endlini into ezothiwani ke le sho ukuthi ingane yami izoboshwa. Ngivelane ngithi yabona ke kule situation kuzomela ukuthi ngiqine ngibe umfazi ngibe uma walengane ngiyiprotecte ekuboshweni because likhona phela ijele lamajuni owaba nomntwana ozohlala ejele adle ubusha bakhe ejele azaphume esemdala. Ngivelane ngithathe lo mntwana umbali wakamakhelwane ngimthathe ngimfake ebhavini amanzini ashisayo ngithi geza mbali geza mbali ngimbele ngimmele ngimbheke ngithi vula imilenze gezisisa faka isandla goxoza mbali athi uyakhala umbali kubuhlungu uma ngithi ngithi goxoza mbali geza mbali Umbali mangabe eqeda ukugeza angisho ingane yami ibikade imkhumulile iy'ngubo nje eselethe pupununu agqoke iy'ngubo zakhe maseke ngimnikeza ukudla ngimnikeza ukudla nje ngifuna ukusala ne-DNA ne-DNA yakhe e, e, eyitsheni hhayi-ke maseke ngiyahlala phansi ngiyacabanga into engizoyithini le naku ngiphendukelwa ingane yami ibe isigebengu endlini ngihlale phansi ngicabange kumele ngenze i-damage control ke manje ngimbize lo mfana wami kadelele lapha ebhadla ngisiza la wena sipho sami igama lomfana wami usipho sami because mangabe ngimthola nje ngathi usipho sami ngithi lalela la mfanami lento lo oyenzile ususifake enyakanyakeni usifake enkingeni ngizofuna ukuthi wenze lento engizokutshela yona ukhulume lento le engizokutshela yona ngqo hayi-ke ngimtshela umfana wami ngithi lalela lana wena uzosho ukuthi ufikile umbali la wangqongqoza wathi akukho yini ukudla ongamnikeza kona because uma wakhe ubuye ebusuku emsebenzini uma wakhe akabuye emsebenzini ugogo akaphekile eh usho vele ukuthi umbali uhlezi vele evakasha lekhaya simphakela kusikhona okokuqala simphakela lekhaya hayi usipho sethu ke asibambeke isitori hayi ke ngihambe ngiyolala ngithi ngiyazama ukulala akulaleki ngiyaphenduphenduka embhedeni ngize ngisukume ngihlale ngezinqa akulaleki ngilinde icala ukuthi lizongena Hayi ke i-clock the clock is ticking the clock is ticking kuze kuse ekuseni ngalolo langa vele angiyangi emsebenzini hayi ke ngizwa i-knock vele le knock le kudala ngiyilindele ngithi iyeza nqo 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 uma kambali futhi that day it was Saturday uma kambali vele angile emsebenzini Saturday umakambali umakambali udiniwe uyakhala eh inhliziyo yakhe gayibozi eh ngikuthembile kanjena phindile ungangenza kanjani into kanje ungangenza kanjani ukuthi ingane yakho inyukubeze ingane yami wena masuthula kanjalo uyayigezisa ingane yami uqede lapho uyayikhikha out of indlu yakho ngikhuluma nje amaphoyisa asendleleni azokubopha wena nalomfana wakho because nawe you are a complex to crime ngiyithukiseke ngale ndaba ngiyithukise ngiyithukise eh ngithi mina kwenze njani ingane yami yenzeni hayibo akubizwa amaphoyisa ngempela ayihambi iyohlolwa le ngane ukuthi inyukubeziwe ngempela na hayi ke lifike-ke ilanga lecala ekhothi angisho mina ngummeli umina vele ozomela ingane yami sivelane simginqe phansi umbali noma wakhe ekhothi kutholakala ukuthi abukho ubufakazi ijaji lithi-ke umfanami akanacala asinde kanjalo-ke umfanami ecaleni mesibuya nje ecourt kube khona usisi eh lo emphakathini okuyena ongwashela impahla zami angitshela azongitshela ukuthi hey phuthuma sisi ubaleke nengane yakho liyabhubha izinto zimbi umphakathi une-meeting ngikhuluma nje bayakhuluma ukuthi kusasa ekuseni bayeza la bazogadla bazothatha wena nengane yakho bakubhaxa bakubhaxa baqede bashisa umuzi wakho baleka sisi kumbi ngicela ukukutshela ke ukuthi mina nengane yami sapakisha Because lo muntu kade ezositshena le ndaba bekadisguisile, umbone ukuthi akafuni ukubonakala. Salinde ebusuku kwahlwa. Ebusuku ngicela ukukutshela ukuthi sa-driver ubusuku bonke silibhekise kuphi? Silibhekise emakhaya deep down lesaphuma khona esivela khona esiqhamuka khona. Kunobhuti wami ohlala lapha emakhaya, ubhuti wami ozalwa abazali bami. Sho ukuthi lo bhuti wami akazange vele waba na something empilweni, akazange wafunda, akazange wenza lutho empilweni. Into engamenzela lapha emakhaya le kwahlala khona ubaba nomama, ngamenzela isithabathaba somuzi. Njalo ngenyanga bengine allowance engimnikeza yona. Ahambe ke ayoyiphuzela imali yami ngoba bekayisidakwa lesihlulile. Esithi each and every cent elisitholayo liyahamba liyothenga utshwala. Bengenza sure ukuthi ubhuti wami ukuze angafi, because bekayilona kuphela igazi lami elihlobo ngaphandle kwengane yami eliphilayo, bengenza sure ukuthi ngihamba ngiyamdilivela igrocery. Kunomuntu ohambayo ayomdilivela igrocery. Ngenza sure ukuthi noma kuthiwa udakiwe, imali engimfakele yona uyidlile, kodwa ebuswini ebenako ukudla esiswini. Mesifika ke emzini kabhuti, umntakama asamukele kahle, kube mnandi nje, sihlale sizinze. Nami ngeke ngithi ukuzinza kancane, sibalekela iy'ndaba zethu le, ngize ngikhone nokuthi ngisebenze khona ngala, ngoba phela ngiyiloya eyimeli, ngithola amacala ngala kwi-court yangalana, ngikwazi ukumela abantu khona. Hhayi-ke, sisahleli kamnandi kanjalo-ke, ngelinye ilanga ngisekamereni, ngiyamuzwa ubhuti mani uxabana nengane yami. Ingane yami iyamtshela ukuthi kokuqala yonke lento le lana, wena malume ungazongitshela lento, ongitshela yonke lento elana ethengiwe la endlini yathengwa ngemali yama. Isipuni odla ngaso imali yama, usofa ohlala kuwona imali yama, ngisho notshwala obukudakisiwe malume imali yama, ne-under yakhe imali yamama. Hhayi-ke, umalume athi, "Hhayi kahle wena mfana, usukhohliwe ukuthi ngale wabalekela amanyala akho wena, ukuthi wena wanyukubeza iy'ngane ey'ncane, usufuna uzoyitika ungidelele le mina la. Awuliboni ugongolo olusehlweni lakho, ubona ucwezwana lolusehlweni lami. Ungijwayela kabi wena mshana." Avelane umntanami ahluleke ukuyibamba, baxabane nomalume, baphushane baphushane, aze afinyelele emmeseni umntwanami, amgwazi umalume. Lapho-ke ngiyagijima, ngiyaqhamuka, ngithi ngizokhuza umntwana wami, usebheja amehlo abomvu, useyesinye isilwane engingasi-understand. Uyawuphindelela umbese kumalume wakhe ofitha ubhuti wami. Ngimdonse, ngimlahle laphayana umntanami, nommese ulahleke laphayana. Ngithi, "Mntanami, uyabona umonakalo usuwenzile. Okwesibili wena wenza umonakalo. Sho ukuthi mntanami, impilo yakho wena uzoyiphilela ejele, uzoyophila ejele." Avela nahkayiza umntanami, "Ma, mina ngifuna ukuboshwa, bekuyiphutha. Angazi mina masho ukuthi kunamadimoni or amadlozi yini la vela nangihaqa, bengingasiyo inhloso yami ukulimaza umalume." Ngithi ngiyambheka ubafo, ubafo usaphila, usaphefumula, usathi, "Sisi, sisi, sisi." Hhayi-ke, ngibiza i-ambulance, ubafo ayiswe esibhedlela. Afike-ke esibhedlela, esekhona esibhedlela angabe sasinda kubafo, adlule kanjalo esibhedlela. Lapho mina ngisele ngemuva, ngithatha i-weapon, ngathatha i-weapon, ngayiklina kahle, ngasula ama-fingerprints, ngahamba ngayoyilahla etholethini lomgodi la komunye umuzi nje. Ngihamba ngoyilahla etholethini lomgodi la komunye umuzi nje engawazo sekudeni, engeke baze bacabange nokuthi ngike ngaya kulowo muzi. Hhayi-ke, ngaqeda lapho endlini, ngaklina, ngaklina, ngatshela umfana wami isitori ukuthi kumele senze isitori esihlanganayo mfana wami, sithi umalume ufike vele esekhala esethi, "Sisi, sisi, bizani i-ambulance," wakholokothela phansi. Hhayi-ke, uyazi-ke ey'bhedlela za-government, ey'bhedlela zahulumeni, ezinye izinto azilandelelwa kakhulu. Kodwa-ke angimblame uhulumeni, umsebenzi le kumele khona awenze uyawenza. Uhulumeni wethu umsebenzi uyawenza, kodwa nje indaba yabhuti ayilandelekanga. Abazange babuze bathole ubufakazi nje, ngathi mina ufike ekhaya egwaziwe, akasitshelanga ukuthi ugwaze obani. Futhi nami bengazi kahle ukuthi uma ngabe kuwukuthi ufele esibhedlela, it's better than ukuthi afele endlini, because if bekafele endlini, amaphoyisa before kuphuma isidumbu nje bekazofuna ukwazi ukuthi ubani ombulelile, bebezo-investigate, benze ukuthi nokuthi. Ngabongela ukuthi nje wafela esibhedlela. Hhayi-ke, ingane yami-ke yasinda kanjalo-ke, yayidoja kanjalo-ke ibullet lapho. Ngahlala phansi ngathi, "Mntanami, kuyomele ulungise iy'ndlela zakho." Angeke mina ngihlezi ngikwazi ukukuprotecta. Uyokwenza lobuqophololo bakho nompoporoza bakho kwezinye iy'ndawo ezingalunganga uboshwe mntanami. Ejele mntanami isedanyane akudlalwa laphaya kushubile. Hhayi-ke siqhubekeke nempilo nomntanami ngaleso sikhathi umntanami bekumele engabe uyobhala u-matric. Angisho sengifike ngamkhulumela ey'koleni ey'seduzane nginemali phela ngiyakwazi nokukhokha ukuthi ngikhokhe umntanami angene esikoleni ngisho noma kuthiwa yika-matric kuphakathi nonyaka. Umntanami bekuwumntwana o-bright ubekangazenzi izinto lezi ezenziwa abanye abantwana or abafana ukuthi uyabhema uyajolajola wenza ini ini. Bengize ngimfisele engathi angaba ne-girlfriend konke lokukhohlakala lokhu kuyophela. Hhayi-ke umntanami kumele abhale u-matric manje ngibone ukuthi lo mntwana lo u-traumatized ayikho into azoyibhala. Hhayi-ke ngikhokhela abantu ngihlanganisa izinto angazi ukuthi kwenzekala kanjani kwabe ngathi ubhalile vele ka-matric wawuphasa u-matric sabuya isitifiketi umuntu engazange waya ngishona kwi-exam. Lapho ngimdonse ngendlebe ngithi ungakutshele muntu ukuthi uphumile wena ephepheni. Angisho akekho umuntu obona igama lomuntu ephepheni babona ama-student number kuphela. Ungakutshele muntu. Phuma emabhozeni mfanami. Phuma emabhozeni. Umntanami wayitholela enye intombi emakhaya. Kwakuyisihluphuluzana-ke sentombi engamuhle kangaka uThembi. Bathandana-ke noThembi. Ngajabula ukuthi umntanami usekwazi ukujola. Umbone futhi ususemathandweni uyamthanda uThembi. UThembi-ke bekuyintokazi yasemakhaya le ecabanga ukuthi emzini kumele u-impresse. Ngihamba ngayomkhokhela ilobolo fast. Ngifuna ukuthi abe seduzane nengane yami ayenze happy day in and day out. Hhayi-ke uThembi-ke nkosi yami beyangakotiza engakotiza umntana kithi ngathi Thembi mana kancane ngokukotiza ingane yami ingazibhoreke ingabi sakuthanda. Ngamgeza uThembi ngamfaka ama-weave uThembi ngamfaka ngamenza izinto uThembi ngamshuna ngamenza uThembi waba sesitayeleni. Waba sesitayeleni uThembi. Isoka laThembi lakudala lase liyambona uThembi ukuthi hayi mani uThembi ngathi usegezekile ngathi usemuhle over. Lamsendela imeseji uThembi isoka. Thembi phela mina nawe indaba zethu ngisakuthanda muntu wami ngisakuthanda sithanda sami kuzomela ukuthi nje mina nawe sibuyelane silungise izinto zami izinto zethu. Kanti lo mfana wami uSipho wami ifoni yentombi yakhe uyayibheka yonke into ungena ngisho nakuma-inbox ku-Facebook wazi nokuthi iy'thombe zale ntombazane zilayikhwe ubani. Ngicela ukukutshela kumfana wami wayibona le message wabuza intombazane kwaxatshana kwawungaphezulu nongaphansi kanti intombazane nayo akusiyona le ntombazane ethobayo yamvezela ama-true colours ayo yabhoka intombazane. Hhayi-ke uSipho sethu umntanami enama-anger issues wayiphusha intombazane yavelane yawela ngey'tebhiso yayosakazeka phansi yashona kanjalo intombazane. Jesu Maria ma naku ngingenelwa amanzi endlini into engizoyithini ke le nasi isidumbu esinye phakathi endlini yami into engizoyithini ke le Sipho sethu kwenze njani uSipho sethu angichazele ukuthi bekunesoka lale ntombazane ini ini la kanjani kanjani ngamtshela Sipho sethu mntanami it's over nami njengoma wakho angisakwazi ukukusiza usuyi-monster wena kuzomele uhambe uye ejele uhambe uyoboshwa. Hey angena amanzi endlini uSipho wangijikela eswini njengotshwala wathi lalela lana mama engiyoboshwa wena masuwenziwa njani ngoba phela wonke lama crime kade ngiwakhomitha bengiwakhomitha nawe uwena obungiwashela amacala ungakhohlwa ukuthi phela ummese owabulala umalume usetholethi lapha lomgodi lasibanibani abantu amaphoyisa ngeke anqene ukuyovundululela leli tholethi lomgodi ahamba ayofunda lo mmese ungakhohlwa ma ukuthi ingane kabanibani wayigezisa mengiyejele ma ngiya nawe kuzokusiza ke ma ukuthi kusona lesimo ungangilahli uwena umzali wami uma wami kuzomele ma ukuthi ungisize sisiqede indaba yalesidumbu kuzomele ma ungisize ngiphume kuyona le nkanankana engikuyona ngisho ummeli wena wafunda iminyaka eminingi kudala ummeli ma uzongisiza ke ma angeke mina ngihambe ngiyolala ejele amanye amadoda azenzele kumina angeke ngikhone ma soze kusho umfanami amehlo akhe abhejile abomvu ngabona ukuthi sho ukuthi kumele ngihlanganise uplanike la fast isidumbu salomntwana singaze sibande. Hake ngithi iphi inamba yalo mfana lo osendela intombi yakhe imessage. Sithatha ifoni yentombazane. Lapho sesigqoka ama gloves yonke into sesicophelele. Sifonele sisende imessage sisende kulomfana ngefoni yentombazane. Sithi baby vele ngiyakukhumbula gijima uze lana sizokhuluma azikho leyilima zakulomuzi zihambile angisho igwili ziyotetemuka kuphi eThekwini ziyodla imali gijima sizokhuluma la si have good time sidla ukudla okubizayo siphuza utshwala obubizayo. Hhayi-ke umfana wathi galo yephuka ngibonwa yini ngiyohlala emzini omkhulu so sihambe siyogeza kwi-bathtub sigeze ngama-foam bath ale igwili. Hhayi-ke umfana wafika egijima wavula isicabha intombazane imtshelile ukuthi uzofica isicabha sivuliwe unyuke ngey'tebhisi uyongifica ekamereni ngigqoke into zakhona. Umfana egijima nkosi yami naye ejahe izinto ey'khala kahle. Hhayi-ke gwiqiqi zajika izinto. Umfana uvalo lamshaya lathi heqe ufica intombazane isakazekile phansi igazi ligcwele athi uyayithinta hayi bo muntu wami Thembi muntu wami amnyakazise Thembi muntu wami usaphefumula amcheck amcheck ha uThembi ayisekho seyibale seyithembi is gone. Sivelane thina nomntanami siqhamukeke siqhamuka ngathi siyafika singena ngemoto sithi kwenzakalani la endlini yethu umbulele wena mfana uThembi umbulele nomfana wami usiyahayiza sesenza nje enye sesenze enye idrama sifonela amaphoyisa samfrema kanjalo kumfana wabantu zamkhalela wayedanyani amasongo kasigonyela amkhalela waboshwa kanjalo and umfana wami waphuma kanjalo kulona lolo cala. Ayike mina sengicabanga ukuthi the storm is over ngoba inkinga isisukile emehlweni omfana wami. Sho ukuthi umfanami lento lena yokuthi intombi yakhe bekayithanda kakhulu 100% useyibulele. Umntanami wavelane wabona ukuthi mina sho ukuthi ayikho into enhle engiyidizevayo nengifanele. Ngisaphilelani? Umfana wami wabhala incwadi wachaza nge-guilt anayo, wachaza nje ngayo yonke into anayo. Wabhala incwadi, uheheba lencwadi. Waqeda umntanami wapheka ukudla okumnandi. Wapheka ukudla okumnandi wadeka itafula wathi asizodla ma. Waxolisa ngazo zonke izinto umntanami wathi ma ngiyaxolisa ngazo zonke izinto engikufake kuzona kanjani kanjani konke lobuqophololo nobugebengu engikufake kubona kodwa ma ngiyaxolisa ngifuna ukuqala manje on a new on a new clean slate ma ngifuna ukuguqula impilo yami ngifuna impilo yami iqale phansi kabusha. Ngajabula ngathi inkosi nami kuyomela ukuthi mina ke guilt ngiyakwazi ukudila nayo i-guilt nje into angisebenzi mina nge-guilt i-guilt into engingenayo ngase ngiyithathile i-guilt ngayilahla le ngathi la eyami le ngane anginayo ingane ezoya ejele bese ngingenayo mina lonto unembeza into eyafa kudala leyo wake wezwa kuthiwa wena iloya inonembeza Uyisabeke nawe iloya mangabe kuwukuthi mhlawumbe ikhona esikuthembisa umshado. Thayima, Thayima Joseph, ngiyadlala amaloya nginirabheli. Hayi ke umntanami ke sesiyaqala ke siyadla ke le tafuleni. Siyadla le tafuleni. Mina ngidileye ukudla. Ngibhizi ngimbukile ebusweni ngiyasmile ngisikosi yami ingane yami. Hayibo, usimakade mkhulu ingane yami isizoshintsha. Ayike ngithi ngiyaqala ukudla ke sengithi ngiyaqala ukudla hayi umntwanami avelana adlikize umntanami adlikize kanti umntanami ufake upoison ekudleni kwakhe nokwami ukudla ufuna kuphele ngempilo yethu mina bengisadle kancane ngibhizi ngijabulela ukuthi umntanami uhappy umntanami ufuna ukushintsha impilo yakhe umntanami at last useyababona o-wrong bakhe ufuna ukubalungisa kwaphela kanjalo-ke ngempilo yomntanami. Sekumele ngenze njani-ke manje because umntanami une-suicidal note. Mengithi ngiyayifunda i-suicidal note yakhona ibhale zonke izinto, wonke amacala esiwakhomithile. Ngiyabona ukuthi mina iy'dumbu zethu uma ngabe kuthiwa sife soyi-two, abantu babeyoyibhaxabula bayishaye ngemvubu. Bengingasekho ukubuyela emuva. Ngavela nengabiza amaphoyisa ngabanikeza ne-suicidal note ngavuma zonke izono zami. Mina lapho uphoyizeni awungi-affectanga. Ngahamba ngayostoka ngitokelwa amacala ami because I was not a good person. Bengingasiye umzali oqotho. Bengingasiye umzali okhalima umntwana, bengumzali osolva isituation ekhona kodwa ngazi ukuthi bengumuntu owaziyo ukuthi ithumba linomnyubuluka but mina ngisusa nje ukungcola lokho ngaphezulu ngiyeke i-cause ukuthi ngiclean up i-cause. Buzz SA to all social media platforms. Okwanamhlanje ke sizoyibeka lana indaba yethu isiyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Siyanithanda kakhulu.